Emagumbini amane omhlaba ngifafazela izwi lalo mbhalo. Ngifisa ngabe ngilifafazela ngethemba kodwa ngilifafazela sakutshala isingxabo. Isingxabo somuthi wethemba ozokhiqiza izithelo ezimnandi zothando. Ngikhuluma ngothando oluphakathi kwethu simunye, anike nikhohlwe izindaba zobamba. Ngifafazela iy'nhlamvu enginethemba lokuthi zizothi zingahlala kwezenu izingqondo zihlume kuqhamuka amaqhinga okuqeda imbakho. Kukhona owathe umdabisa ethunjini, ingakho nginethemba lokuthi uma singabuyisana kungaphela ngisho iphango. Ngizizilwane, izitshalo, ulwandle nesihlabathi ikhihle sikanandi isililo. Ngize ngisho umoya uvunguza sakudlulisa othisa umbiko. Ngizwa amazwi abasibhekile akhononda ngezenzo zethu ezidadisa ukuzama ukususa ikati eziko. Izenzo zethu zobumnyama zishabalalisa ubuhle bendalo nezilwane sezezidubile ka sazazi nezinyoni esibikezela izulu, kanti ukushabalala kwethemba kushabalalisa ubuhle bothingo. Ngempela ngizoshumayela phela nina nilahle iqiniso nithathe nifunze kona ngabenyamane ezokungekhona ngoba naku sebeshilo. Ngakho-ke iTestamente ngeleqiniso, isahluko ngesempilo. Ngeke ngafunda konke mina, ngizofinqa le vesi likhuluma ngesimilo. Bashintsha abantu, ngiyazi sengivusula ka phela nina isimilo nasibopha nasiphonsa emagqumeni. Nathatha inhlonipho nayiphonsa khona emanqeni, kanti iqiniso nalilahla nonembeza nxa nithi nidesha ngawo. Yazi nilibala ukuthi ngiyena mdala esenimenza umdishe sengishilo. Uhlala uzwa kuthiwa uphila phakathi kuwena nxa sekwamukela lokho sobe sisiphokophelele enkululekweni. Ezinyathukweni zezimpilo zethu ngifafazela iy'nhlamvu ezoba ngumhlahlandlela osiso oshintshweni. Ngeke ngazidalula ngamagama ezeni izigaba phela nina nisaba ngabe iqiniso kusuka khona zobe sengisele ngedwa ingaphela ngijumayela phela ngishumayela sakhaya nje ngivala amehlo. Mina niqoma ukugila iziga ezinifaka emalibeni nisaphila ngenxa yokubalekela iqiniso onke lokuthi lihlabise kwameva. Nigqugquzela ukufa uma wenza okungekhona bezwa bekuthoba bekuncoma bekubongela ngamagama asindayo besho nokusho bayakufeva. Uzintombazane engenasimilo ithi uphila kanye umzimba wakho ngakho unalungelo lokufeba. Kanti ngoba la malungelo ayasihlula kungani singahlukani nawo, mina ngisakukhulekela ukuthi sigcine sesiwayeka. Mina ngikholwa ukuthi njengoba siqhamuka siphindela kumdali simunye naye, ngakho ngisazoqhubeka ngizilela ukubuyisela kwakho konke okuphansi komthunzi welanga, izifiso ziyafezeka. Emagumbini amane omhlaba ngifafazela izwi lalo mbhalo sakhaya ngethemba lokuthi nizolalela. Evesini elingezansi ngifunda sakufifiyela ngihlekezelelwa izinyembezi ngoba kwanami langishisa le vesi elikhuluma ngokubekezela. Phela thina sifundiswa ukuvela ngegama lenkolo izimanga kanye nokubekezela. Ngakho bengicela namhlanje sigxile ekubuyiseni isimilo, inhlonipho, iqiniso, uthando nethemba kuzosibuyela. Kanti kusamele nichazelwe kahle legama lokubekezela. Onesindlebe ubelalele, kanti ukufika koshintsho kukhona ngizohlale ngithembele.